Ngathi intsha nje one ayiqhubeke ifunde noma ukufunda kungasamgaranteli umuntu ikusasa elihle kodwa baqhubeke ngoba ngeke kuhlale kunje isimo sihamba improve. That's one I can say. Two, ke mawufuna ukuthi uphumeleleke kajeni ufuna ube focus. Ube focus nje determination iyodwa ayisizi kodwa nawe ufuna ube focus abangisise kahle ubhekisise kahle uyiphathe kahle futhi. Nokuthi ke intsha South Africa into engibuka kuyona kakhulu iyathanda kakhulu ukujabula. Angisho ukuthi ukujabula ku wrong ningangizwa kabi bakwethu. Kodwa asikwazi ukujabula from Monday to Monday. Friday to Friday. Kuzofuneka South Africa sibe ne-attitude ethi siyasebenza from Monday to Friday. Bese siyajabula ke lezo nsuku ezimbili ezintathu ze-weekend. Sibe izwe lithanda kakhulu ukusebenza more than ukujabula. Umintsha yethu ngasifundise lokho. Angisho ngoba futhi mhlambe ngingaphuzini. Kodwa nje ngiyasho nje. Nakho ke lokhu okusamponjana lokusamanzi amponjana lawa phuzwayo. Kepha kuyayidukisa intsha yakithi. Intsha yakithi iphambana nokwenza izinto ziyale ibiyale ubona ukuthi lento iyaphambanisa abantu bakithi namathuba kahle. Siyafisa nje ngathi intsha ke ngakehlise ngapho ekushayini lamanzi ababayo ayivele kwasemandulo kedlwa abantu abadala engaphuzwa abantu abancane. Kodwa ke ngingazwakali ke kabi ukuthi ke ngithi mhlawumbe abantu abaphuzayo ngibafuni cha angisho njalo. Ngiyababona nami bakhona ngisho baseduze kwami. Kodwa ngiyakhuluma nje general mawululeka isizwe ukuthi hayi ekuhlisweni bakwethu ekujabuleni nasekuphuzweni. Ake siconcentrate ezintweni ezakhe isizwe nezakhe imizi yasemakithi nemizi yobaba nakho konke ngesifisa ukwakha njengesizwe ngiyabonga. Sithi ke abantu abaningi bafisa ukusondela nokuzihlanganisa nomndeni wakagcaba ngenxa yempumelelo, isithunzi nomthelela endawo emphakathini. Ngokombono wakho noma ngokombono wenu niGcaba Brothers, iziphi izimfanelo noma izindlela umuntu angazilandela ukuze akhe ubudlelwane obuhle nomndeni wakagcaba, futhi yini enibhekayo kumuntu noma kulabo bantu abafisa ukusondela kini? Ngeke ngikwazi kakhulu ukuphawula lapho ngoba phela umuntu uyakubuka khona. Akubuke ngendlela akubuka ngayo ukuthi uphumelele or whatever ngalo ndlela acabanga ngayo. Kodwa into engayi-advise njengamanje ukuthi umndeni sibhizi sikhanda i-foundation kababa soyibiza ngobaba okuthiwa iSimon Mkhulekelo Gcaba Foundation. Njengomuntu waqala ke lo msebenzi weyimonto la ekhaya namatekisi nani. So ke sifuna ke ukuthi mhlawumbe kube yiyona esingathi isiphumelele yakhiwa yaphumelela kube yona mhlawumbe abantu mabefuna ukusondela basondele through yona ngoba izobe vele ivehicle yokuthi size umphakathi siza abantu sizosomabhizinisi abancane abafuna ukukhula nama sectors nje amaningi ke economy afuna ukukhula. So ngicabanga ukuthi ke nje basido process ke yaphumelela mhla kwe launch sebekwazi abantu ukuthi ke badibane no CEO wayo no chairperson wayo labo bobe leader ibona ke abantu abokwazi ukuthi ke bantu basondele ngendlela eformal yabona nje nendlela ehlelekile angisho njalo ngithemba. Ngakho ke siyabonga nje and we do admire ukuthi abantu nabo abanye basibuka njengabantu abaphumelele, abanye basibuka njengabantu abahle nabafanele ukusetshenzwe nabo. Siyabonga lokho futhi kuyasikhulisa njengabantu. Akaze mangikhave konke enkajeni. Akukhave konke. Thank you. Akuwona umbuzo sekukuthi nje awakho thembela ukugcina amazwi ongawadlulisa esizweni saseNingizimu Afrika ikakhulukazi entsheni ebheke nje ukwakha ikusasa layo.
mayelana nokusebenza kanzima ukubekezela nokuphumelela empilweni awakho nje ukugcina babuthembela ngathi intsha nje one ayiqhubeke ifunde noma ukufunda kungasamgaranteli umuntu ikusasa elihle kodwa baqhubeke ngoba ngeke kuhlale kunje isimo sihamba simprove. That's one I can say. Two, ke mawufuna ukuthi uphumeleleke kajeni ufuna ube focus. Yeah, ube focus nje determination iyodwa I sees kodwa na ufuna ube focus abangisise kahle ubhekisise kahle uyiphathe kahle futhi. Yeah, nokuthi ke intsha South Africa into engibuka kuyona kakhulu iyathanda kakhulu ukujabula. Angisho ukuthi ukujabula ku wrong ningangizwa kabi bakwethu. Kodwa asikwazi ukujabula from Monday to Monday. Friday to Friday. Kuzofuneka South Africa sibe ne-attitude ethi siyasebenza from Monday to Friday. Bese siyajabula ke lezo nsuku ezimbili ezintathu ze-weekend. Sibe izolithanda kakhulu ukusebenza more than ukujabula. Umintsha yethu ngasifundise lokho. Angisho ngoba futhi mhlambe ngingaphuzini. Kodwa nje ngiyasho nje. Nakho ke lokhu okusamponjana lokusamanzi amponjana lawa uphuzwayo. Kepha kuyidukisa intsha yakithi. Intsha yakithi iphambana nokwenza zithi izinto ziyale ibiyale ubona ukuthi lento iyaphambanisa abantu bakithi namathuba kahle. Siyafisa nje ngathi intsha ke ngakehlise ngapho ekushayeni lamanzi ababayo ayiveleke kwasemandulo kedlwa abantu abadala ayengaphuzwa abantu abancane. Kodwa ke ngingazwakali ke kabi ukuthi ke ngithi mhlawumbe abantu abaphuzayo ngibafuni cha angisho njalo. Ngiyababona nami bakhona ngisho baseduze kwami. Kodwa ngiyakhuluma nje general mawululeka isizwe ukuthi hayi ekuhlisweni bakwethu ekujabuleni nasekuphuzweni. Ake siconcentrate ezintweni ezakhe isizwe nezakhe imizi yasemakithi nemizi yobaba nakho konke ngesifisa ukwakha njengesizwe ngiyabonga. Babuthembela siyinhlaka production sibonga kakhulu ngokusinikeza leli thuba ekakade sililangazelele silifisa sasingakwazi ukuthi singayifikela kuwe mathupha. Hey miningi iminyaka sizama ukugaqa sisondela kodwa sibona ukuthi khona isimo esingasivumeli ukuthi singasondelana nawe. Namhlanje kuyinjabulo enkulu yethu kuthina ukuthi sikwazi siphumele sifike kuwena. Kodwa ke iphinde ngibonge futhi nebridge lethu ukumasango engicabanga ukuthi usihle masango engicabanga ukuthi uhlobile la ekhaya nakwaSikhakhane. Uyena ke usisize kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele la kuba uThembela sizoyikhulumela naye umlomo nomlomo. Sibonga kakhulu nathi siyafisa ukuba umndeni wawaCaba. Oh, I can't believe it. I can't believe it. Well, kajeni. Ngibonga ukuthi namfuthi siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga abasasa.